Hayi bo, nange ngifonela phela umkhulu manje. Awuthi ngimlinde ade efona nje manje. Ngiyazi ukuthi kwenzakaleni. Awuthi ngivele ngibuyele kuyena. Awuthi ngimfonele la. Mkhulu. Ukudu kwamanje. Sho mkhulu. Ukudu kwamanje. Angozwa mkhulu mina. Uthi ngikuphi? Sendini yakho noma ukuphi ngibuza lo. Ngisemall mina manje. Okay, umbekesela wakho. Ungahambe khona umbekesela khona emall. Wena uzofika uyikhiphe bese uyangenzela. Yebo kunjalo ungahambe ekhaya ubekesela khona emall. Hayi ngizokulinda ke mkhulu. Thokoza. Udakiwe lo. Udakiwe. Ngoke ngizwe namuhla ngizobamba ivideo ngizophinde ngiqhubeke futhi. Hey nangu uyafona.Thi ngimbambe futhi. Mkhulu. Imali uyifakiwe wena ba? Ya mkhulu. Yebo imali uyifakiwe. Shoprite mkhulu ngifake Shoprite. Angithi amaphini lawa bathi barong. Batha wrong amaphini. Amanamba lawa awu14 bathi barong. Wrong kanjani manje? Kala angithi 27. Ya? Ikala nini manamba athi bani 27. Hayi ngeke mana yabo nje. Othi ngiyithathe la. Ngikubizele kahle lezi inamba. Ziright lezi inamba. Ziright lezi inamba mkhulu. Bathi zirong kanjani? Idini inamba? Ithi 274. Awuduma namba lawo bathi baqala 224 ngene 27. Bathi ithi 24. Yebo. Hayi mina lo phambanisa u2 no7 man. Ithi 247 mkhulu. Okay. Ithi 247. Imina lo phambanisile. Yazi nqese. 247. Ithi 247 bese iqhubeka ke ithi 94110 njengoba bengade ngibizile. 247 94. Bese iqhubeka kanjalo ke. 1104887566. Iyona ke mkhulu iyona. Okay. Ngokuthinta ke manje. Alright ke mkhulu. Hey kusazo lo ngathi bengavele bembophe bethi uzobamba inkunzi. Awuthi futhi ngimlinde. Uzonya lo. Awuthi ngimfonele futhi nanga akasafoni manje. Ngimbuza ukuthi antwenza njani manje. Mkhulu. Kanti nenza njani manje kwase kuyathuleka pho manje uzobuyela kumina. Ngiyabekisela ukuthi imali iphuma iphumile uzofonela ngibe khona. Cha ngeke phela mkhulu imali lesikhuluma ngayo la. Yebo kunjalo ngiyabekisela imali iphuma uphumile uzofonela ke manje. Kanti wena ukuphi kanona uthe usemall phela nami ngilindile lapha ebank hawu. Ngilindile la ku ATM man. Ngithi phela ngikulindile phela nami la ku ATM angithuthanga ngime ku ATM wena. Yebo ngizokufonela ke baba. Ngifonela phela mkhulu awu lokuze kuthiwa manje ngezinto engaqonda. Ngikuwesile inamba iwrong ke angithi ufuna ukuthi uyesile inamba iwrong uyabekisela ukuthi makulungise ufonela tata. Awungifonele mkhulu. Hey. Ngithule ke tata ngithule ngiyalungisa ngizofonela tata ngithule. No. Nange phone. Mkhulu. Baba
uyakujala noma ufuna ukuphumelela baba Mkhulu, uyajala noma uyaphumelela serious ukhuluma ngani manje ngoba phela mana ke wena nje uma usucabanga nje usungangidayisela u5 million ngo750 udakiwe wena ucawuthe ngesilima wena uyiscam wena ubeka njalo sobona baba okhohlisa abangazi wazonya wena sobona uthola abafana nawe dodi msunwe nje kanjalo sobona hayi fokofo wena wazwamdala nje nokuhamba ukhohlisa abantu oscam abangazi sihlama ngiyalakana sobona Fuseke. Isiphelile-ke ividi phela la. Angakaqedi ngabo ngisazofuna omunye futhi. Follower wena. Uzoyithola enye elandelayo.